Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga uJesu wethu owavuma nempilo yakhe ukuthi asifele ukuze asithenge ngegazi lakhe. Ayikho imali, ayikho ingcebo eyingakhokhwa ukusindisa ukuphila kwethu. Kodwa uJesu wanikela ngegazi lakhe eliyinani eliphezulu. Simnikeza udumo ke bazalwane egameni lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu. Ngicela ukuthi kulesi sifundiso bazalwane silungiselela ukubuya kwenkosi yethu uJesu masinyane. Sizihlambulula, sizingcwelisa. Sisemvuselelweni. Okuningi siyakwazi bazalwane ukuthi mhlambe asisakunaki futhi sesikhohliwe. Ngifisa ukuthi sivuselelane. Sibuke indaba yokubaluleka komntwana. Abazali bayabathanda abantwana babo. Ikhaya nekhaya linomntwana. Uma ngabe abazali behamba kusala abantwana bekhula. Isona sizwe sakusasa leso. Akumangazi ke ma ubona impi ingaka maqondana abantwana. Abantwana bayantshontshwa isitha bese bekhula ngendlela engafanele. Ukuthi mase sebekhulile kube nzima ukusuka kuleyo ndlela engafanele. Inkosi ifisa ukuthi bazalwane silungise indaba yabantwana. Akubi mnandi ekhaya umntwana engekho. Uma abantu sebeshadile kwathiwa umntwana engatholakali akubi into emnandi. Kodwa mayisefikile umntwana kuletha intokozo nenjabulo. Umbuzo ke uthi ke usekhona umntwana umkhulisa kanjani? Umkhulisa ngendlela umntwana azothi mayisekhulile athokozisa uNkulunkulu ngayo. Bese kuthi isiphetho sakhe kube ukuphila phakade ezulwini. Noma umkhulisa ngendlela yokuthi uma ngabe sekhulile impilo yakhe inake izinto zenyama. Ukusebenza kwakhe, ukukhathalela kwakhe impilo kube ukukhathalela impilo yasenyameni, atshale enyameni. Athi mayidlula emhlabeni avuna ukubhubha okuphakade esihogweni. Iqiniso linjalo bazalwane. Uma sikhulisa abantwana bethu ngemithetho kaNkulunkulu bese mase bekhulile bathatha isinqubo sokholwa uNkulunkulu bamkhonze yena yedwa ngoJesu Kristu ngamandla kaMoya oNgcwele. Bangasuka emiyalweni kaNkulunkulu ukuze bangene ekuphileni okuphakade sebethathela bona inqumo. Noma kuba ke abantwana sibakhulise ngeminako yalelizwe babe kude noNkulunkulu, bafice usuku lokufa bengayazi intando kaNkulunkulu. Ekugcineni bazalwane bakhala ngathi sengabazali. Ngiyafisa ukuthi kule audio akuhlole ngempela ukuthi ingane yakho ikhulisa kanjani. Ngoba akuhambisani bazalwane. Sizamile ukukuhlanganisa si-influencer isitha esingusathane ukuthi ngapha siyakholwa sifundisa iBhayibheli ingane zethu emasontweni amaKristu emabandla amaKristu kuze kuthiwa kuno Sunday school. Then ngapha ziyafunda imfundo yalelizwe. Bazalwane izinkolo ezimbili lezi ezahlukene. Uma wasifundisa ingane zethu iBhayibheli elingcwele silungiselela ukuthi zesaba uNkulunkulu ophilayo. Mase ikhulile ithatha inqumo zokuyihlukanisela uNkulunkulu. Kodwa mase ifundisa imfundiso yalelizwe, imfundo yalelizwe bazalwane isekelwe ezithixweni, ekukhonzeni idols, ekukhonzeni izithombe. Isekelwe lapho. Yonke into efundwayo inoNkulunkuluwana wayo okhonzwayo ongemuva noma ocashile behind. Ongeke uzumbone wena. So ke uma ngabe ke bazalwane izingane zethu sinakisa lokho kusho ukuthi sikhonzisa labo uNkulunkuluwana. Uma abantwana bethu sibafundisa iBhayibheli, sibafundisa imfundo yalelizwe,
Iqiniso lithi siyabaphingisa, siyabafebisa ngoba banonkulunkulu ababili. Sibafundisa onkulunkulu abakhonza onkulunkulu ababili ngesikhathi esisodwa. So ngokuvamile ayikwazi ingane ukuyihlukanisela uNkulunkulu mayisikhulile. Ngoba mayisifundile phela kumele isebenze. Bese inaka okwenyama. Uma ufunda amaGalatia chapter 6 uverse 7 no 8 lithi uNkulunkulu akahlekwa. Otshala enyameni uvuna ubhubha kuyinyama. Otshala kumoya uvuna ukuphila okuphakade kuye umoya. So ke abaningi bayamhleka uNkulunkulu ngenxa ukuthi abakholwa iNkosi uJesu. Imfundo yalelizwe ihamba noma iphethwe ngabantu abahleka uNkulunkulu. And into abayikhuthazayo i-bright future enyameni. Ukuthi umuntu uzokhula, umntwana uzokhula aphile kahle, abanekusasa elihle enyameni. Abakhulumi ngokuphila okuphakade. So ke manje bazalwane akuhambisani. Imfundo yalelizwe ikhuthaza ukukhonzwa konkulunkuluwana babezizwe nemfundiso zamadimoni. So ke ingane zethu sizisa lapho sifundisa ukuthi ikhonze labo unkulunkuluwana. So kanti kama ngabe sifundisa izwi kaNkulunkulu ophilayo, sifundisa ukuthi zikholwe uNkulunkulu ngoKristu Jesu, zihlukanisele uNkulunkulu, zilungele ukuphila okuphakade. So ke bazalwane kumele sikhethe, sihlale phansi nabantwana bethu uma sebekhulile, sibachazele ngalo myalezo, sibachazele ngalolu lwazi. Uma besebancane umzali othatha isinqumo athathele ingane ngokuyalwa izwi kaNkulunkulu ukuthi abazali mabafundise imiyalo kaNkulunkulu kubantwana. I-institution, isikhungo esimiso uNkulunkulu la kufundiswa khona umntwana imithetho kaNkulunkulu, isikhungo esibizwa ngokuthiwa yikhaya, institution okubizwa kuthiwa home. So ke ubani othisha lapho, ubaba nomama, bazali babantwana. Then uma kusuka lapho, uma abantwana befundiswe kahle emakhaya, then ke kuzoba nebandla elikhonza kahle uNkulunkulu ngokumesaba nangokuqonda nangobungcwele. Then ke ukusuka lapho ebandleni kuzoba nesizwe esimkhonza kahle uNkulunkulu ngobungcwele nangokuqonda. So ke bazalwane, indaba yengane ngiyacela ukuthi sinake indaba yabantwana. Sisazoyilanda phambi kaNkulunkulu. Iningi lethu bazalwane alinandaba ukuthi abantwana baperforma kanjani ezintweni zikamoya spiritually enkolweni emise uNkulunkulu, ekukholweni okuza ngeNkosi yethu Jesu Kristu, ukuthi bazalwe kabusha basindiswe, then badele konke kwalelizwe. Sisazoyilanda ngalokho bazalwane. Iningi lethu singabazali asikunaki lokho. As long umntwana into esinakayo ngaye ngenxa ukuthi yizwe lelizwe likhuthaza lokho, sinaka ukuthi abantwana bayafunda yini, siyaqekelela ukuthi bayaphasa yini. Then kangangokuthi ngaphambilini lento yemfundo isagcizelela isafakwa kubantu isaphoqa, ingane mangayi esikoleni ayishawa, ishawa umzali, othisha beze bathumela abafana yilando ishawa ukuthi lovile esikoleni. So ke uyayifakwa lento bazalwane. Manje ngapha ekukholweni asikunaki ngisho umntwana engafuni ukuya esontweni, umntwana engathandazi, umntwana engalifundi iBhayibheli, asikunaki lokho. Akuyona into elumelayo, akuyona into esihluphayo ukuthi umntwana wenze njani ekukholweni. As long nje sihamba nabo semasontweni, sesibone ukuthi kumnandi, ku right, siyikhohlise bazalwane sithi ingane ziyakholwa, into ingane ayikholwa ehlangene noJesu. Isikhathi esiningi uma ungabuza izingane okuthiwa ezabazalwane abasindisiwe, then iningi lazo zeyishola ukuthi mina ngisindisiwe, angimazi uJesu. Zikhona izindisiwe ivumela uJesu zamukela waba inkosi nomsindisi, kodwa zincane. So ke isikhathi esiningi sihamba nazo izingane emasontweni, zifunda amaculo, zifunde ukuthi kuyashunyayelwa, kuyawishipa, kwenkathi sinikeze ama activities, zibe active esontweni, kodwa ikazi ivuma uJesu Kristu inkosi. 2, azigcwalisiwe ngomoya engcwele, azilifundi neBhayibheli ayikho interest kuzo.
So ke lezi ingane kodwa siyaqekelela ukuthi ziyafunda, ziyaphasa, ziyawuthola umsebenzi, ziyasebenza, ziyayimela. So ke bazalwane sizoyilanda ngoba indlela umntwana mangabe ekhula ekhuliswa umzali iyona eyokhomba ukuthi umntwana ingunaphakade lakho elichitha kuphi. So ke sinesandla kwi-eternity noma kwi-destiny yabantwana ukuthi i-destiny yomntwana isesihogweni noma isezulwini. Sinesandla bazalwane. Bengaba kuhle ukuthi kulolu hlangothi uNkulunkulu asisize siphenduke, sivume bazalwane ukuthi asenzanga kahle maqondana nokukhulisa abantwana. Kuningi bazalwane uNkulunkulu angibulile okumele kulungiswe since silungisela ukubuya kaNkosi yethu Jesu. Okumele kulungiswe maqondana nemindeni nokukhuliswa kwabantwana. So ke bazalwane sizoya ezwini likaNkulunkulu sizwe uthi lithini lona. Sizofunda omabili amaTestament elidala nelisha. Ngizocapha namavesi ambalwa. And emva kwalenkulumo ngiyacela ukuthi uthathe igxathe. Kuyalungiswa bazalwane. Uma ungenzanga kahle kubantwana ungumzali, ngiyababona labantwana sebekhulile kumele bayithathele inqumo. Kodwa futhi nabo uma ukuthi ubususindisiwe vele besabancane abantwana, wabafundisa wabagxilisa kakhulu emfundweni yalelizwe, wakhohlwa impilo yabo yokomoya, wakhohlwa umnyalo kaNkulunkulu, ngingacela ukuthi uyithobe uvume ukuthi inkosi angenzanga kahle. Biza abantwana bakho uhlale nabo phansi ubachazela ukuthi batabami bengingazi benganakile, kwakufuneka nginikhulise ngendlela zenkosi instead nganikeza indlela zezwe. Manje into eniyaziyo ilelizwe kuphela, ngiyaphenduka sengishiyela kini ukuthi nani niyaphenduka. So ke bazalwane kungasisalisa lokho ohlutheni masingaphenduki ukuthi asibakhulisanga kahle abantwana ngokwemiyalo kaNkulunkulu. So ke sizofunda amavesi bazalwane. Into esizoyibheka kulamavesi sibheka ukuthi uNkulunkulu ukhulumile ngabantwana, and abantwana mabengafundiswanga imiyalo kaNkulunkulu bazalwane bayalahlwa nabesihogweni, uzoyizwela wena, bayaya ekufeni endaweni yabafileyo. So ke abantwana bayabulawa, bebulawa ukuthi abakhuliswanga ngendlela efanele. And uma ngabe kunjalo umntwana umsoli ngoba umntwana obengazi umuntu osolwayo lapho umzali. Ingakho ngithi masesizwile bazalwane lenkulumo noma lentshumayelo noma lesisifundo, uma sesizwile bazalwane kube khona ukuyisola enhlizweni ukuthi impela ngenzanga kahle, ucela uNkulunkulu akuthethelele, ucela uJesu akuhlambulule ngegazi lakhe. Uqale kabusha bazalwane siphenduke ngoba sinecala indlela esikhulisa ngayo abantwana singabazali. So ke ngikhulumile kwamanye ama-audio ukuthi ke okokuqala nje uNkulunkulu wamisa umshado, wathi laba masebeshadile sebenyamanya basebabili. So ke lokho okuhlanganiswa uNkulunkulu akunakuhlukaniswa umuntu. uNkulunkulu umshado ubusisile ngesizathu sokuthi kube indawo, kube isikhungo la kuzoqeqeshwa kukhuliswe khona umntwana maqondana nokuphila, ephila ehlele enyameni esemhlabeni, asabe uNkulunkulu. Sona kuphela isikhungo lesi uNkulunkulu asimisile bazalwane. USathane ulwile naso, ulwe kakhulu naso. USathane wayi-attack imindeni, wayihlukanisa egameni le-prosperity, egameni le-success, lokuphumelela, egameni lokufunda ukuthi sizifuna ukuba zifundiswa ukuze sisebenze kahle. Kanti uSathane uyahlakaza imindeni ingabi nasikhathi nemithetho nemiyalo nentando kaNkulunkulu. So ke bazalwane uNkulunkulu ungithumile ukuthi ke sikhulume ngalezi zinto, sithathe very serious bazalwane. Kulungiswa ibandla, liyarestorishwa, liyavuselelwa, liyabuyiselwa ezimisweni ezisekelweni zevangeli leqiniso. Sakhiwe phezulu kwesekelo sabapostoli nabaprofeti, uJesu eyitshele egumbi. Uma ngaba abaprofeti beqiniso eTestament lababulawa kabuhlungu, nabapostoli babulawa kabuhlungu, inkosi yethu uJesu yabulawa kabuhlungu. So ke nathi bazalwane sizokuhluphekela ukukholwa kweqiniso lapho sithatha isinqumo sokukhulisa abantwana bethu ngokwemiyalo kaNkulunkulu. Uma ngabe ufunda base Ephesians chapter 6 uqale kuverse 1 ugcine kuverse 4, mangaphosisi bazalwane ngithi uverse 4 ukuthi ke nani bazali boyise ningabathukuthelisa abantwana, nibakhulise ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi, nothi kwalelizwe bazalwane. So ke ngiyacela ukuthi mawuyizwa le ndaba, mhlawumbe ingane zakho seyikhulile ngeke kusenza lutho, hlala phansi nazo, but abami kwakufanele nginikhulise kanjena.
inkosi ithintile inhliziyo yami singivulile amehlo, so ngiyaxolisa. Nansi indlela inkosi ifuna ukuthi yenze ukuze labo bantwana mase bekhulile bengakazali bona bazi ukuthi kufanele benze njani kubantwana babo. Bazalwana kumele sihlupheke, sishayeke, sijeziswe kanye nabezwe abangakholwa inkosi uJesu kanti silekhe ini ulwazi. So indaba yabantwana bazalwane is serious kakhulu. Mufunda uHosea ngithi chapter 4 verse 6 la kukhulunywa khona ukuthi abantu bami bayabhubha enxa kusolo ulwazi, noma 6 chapter 4 ungixolele. So ke bazalwane ibalekile kakhulu indaba yabantwana. Sizofunda izwi lenkosi. Kuyalungiswa bazalwane. Ayilungisi indaba yabantwana. And ngiyazi ukuthi mase siqala manje siphenduka sifuna ukulungisa, sikhipha abantwana bethu emfundweni efundisa noma esekelwe ekhonzeni abanye uNkulunkulu, ekhonzeni iThixo, ekhonzeni amadimoni. Uma sesibaletha ekhonzeni uNkulunkulu ophilayo uJesu Kristu, singahlanganisi lezi zinto, kuzoliwa bazalwane. Umbuso walelizwe uzosivukela ngoba abaqonda ukuthi umuntu osindisozele kabusha ubelonga embusweni wasezulwini, embusweni kaNkulunkulu. Unendlela aphathwa ngayo, unendlela afundiswa ngayo, unendlela alawulwa ngayo engafani neyalelizwe bazalwane. Asikwazi ungabi nesabelo sokuthi ingane yakho iye kubhujisweni okuphakade. Ujabulela ukuthi iyafunda, ujabulela ukuthi sifuna umsebenzi, ithola umsebenzi, ujabulela ukuthi isebenza kahle, inaka izinto zenyama, ihamba ngemonto enhle ithe yakhumuze, ujabulela ukuthi sishadile and nayo masishadile iphinde izala ingane ihambise kulesi sikole samadimoni. Ngajabuleli lokho. Ngajabuleli lokho. Kufanele siphenduke manje bazalwane. Uma besilwisa ngenxa ukuthi sibuyela uNkulunkulu ophilayo, sikhulisa ingane zethu ngendlela kaNkulunkulu ophilayo, ngemthetho kaNkulunkulu ophilayo, basilwise ngemthetho yabo iconstitution yalelizwe, basiphuca ingane ngoba uhulumeni wase South Africa bazalwane, ngiyacabanga ukuthi namanye amazwe mhlambe kukhona lokho. La eSouth Africa kuthiwa akekho umuntu onengane. Ingane umntwana okahulumeni. Amanga lawo esihoga, amanga kaSathane ndabaningi bayavumelana nawo ngoba befuna ingane zabo ukuthi ifunde, zitshale enyameni, zivune ukubhubha okuphakade. Bazalwane, isikhathi sokuphenduka njengamanje, sixolise uNkulunkulu, sonile ngoba sihambe ngendlela yabezizwe, savumelana nabo. Sinendlela thina esikhulisa ngayo abantwana bethu embusweni kaNkulunkulu. Ngokuka Luka chapter 23 verse 28. Kepha uJesu ephendukela kubo wathi, madodakazi aseJerusalema, ningangikhaleli mina, kodwa zikhaleleni nina nabantwana benu. Kodwa zikhaleleni nina nabantwana benu. Kungani uJesu athi asizikhalele singabazalwane, sizikhalele thina nabantwana bethu? Impendulo ithi, ingoba uma singazikhaleli bazosihlula labantu balelizwe, then basithathe basicindezele ukuba senze izinto eziyisinengiso kuNkulunkulu. Siphathe imndeni yethu, sikhulisa abantwana bethu ngendlela enengekayo kuNkulunkulu. Lokho ke umphumela wakhe kuyoba ukubhujiswa kwaphakade. Singakafike ekubhujisweni siyokwaliwa uNkulunkulu ophilayo bazalwane. uNkulunkulu yosala asirejecte kanye nabantwana bethu ngenxa ukuthi asiyenzanga intando yakhe. Uma ufunda Hosea chapter 4 verse 6, abantu bami babhujiswa ngokuswela ulwazi, ngokuba ukulahlile ukwazi kwami, ngokuba ukulahlile ukwazi, nami ngiyakukulahla wena, ungabi ngumpristi wami. Lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho, nami ngiyakukukhohlwa abantwana bakho. Right, ngicela ukuphinda futhi lapho bazalwane. Abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi, ngokuba ukulahlile ukwazi, nami ngiyakukulahla wena. Ngokuba ulahla ulwazi lwemthetho kaNkulunkulu olutholanga ukuthi kuhlalwe phansi kufundiswe imithetho kaNkulunkulu, then sagijima sayofuna ulwazi, sayofuna ukwazi kwasezikoleni la kufundiswa khona ngamadimoni, ngoNkulunkulu ngethixo. Lento engikhuluma ngayo bazalwane ngiyayazi.
ngiyayisekela mangikhuluma sengifundisa kunesikhathi ngiyayisekela ngokwezwi likaNkuluNkulu. I-research ngiyenzile bazalwane. Ngikholwe kukhonzwa iThixo, kukhonzwa uSathane, kukhonzwa amadimoni ngemfundo yasesikoleni salelizwe. Uma uthatha ingane yakho yisesikoleni yofunda, uyoyifundisa incwadi lezi ezifundiswayo esikoleni, iBhayibheli elifundisa ngoNkulunkuluwana nenkolo yokukhonza oNkulunkuluwana iThixo kanye noSathane ukukhonza uSathane. Ngiyakwazi lokho. So uthini ke la uNkulunkulu uthi ngokuba ukulahlile ukwazi nami ngiyakukulahla wena. Uma silahla ulwazi lwemthetho waNkulunkulu, uNkulunkulu ayimisile ukuthi imindeni kumele siyiphathe kanjani, abantwana sibakhulise kanjani. Uma silahle lelo lwazi bazalwane, noNkulunkulu uzosilahla naye futhi. Ungabi ngumpristi wami, lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho. Right? Nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho. Lithi iBhayibheli bazalwane ngithi mawufunda uFirst Peter chapter 2 ngi2 verse 9 lithi singabo priest bobukhosi, a royal priesthood. So ubupriest lobu bobukhosi uma ukhuphuka lapha ngasenhla uthi ngi2 verse 4 verse 5 then lithi singaba priest thina siserve uNkulunkulu ngendlela yakomoya. Then siletha ama sacrifice ngendlela yakomoya. So ulifunde kahle le verse ulizwe kahle ngoba I'm just passing. Ngiyacela abazalwane ukuthi uma lithi iBhayibheli singaba priest thina singaba priest wonke umuntu umzalwane osindisiwe ma umuntu esindiswa nje uba ngumpriest kaNkulunkulu akhonza uNkulunkulu ophilayo. So kunemisi uNkulunkulu ayimisile ngabapriest kwindlela yokukhonza endala kwiTestament edala. But kwiTestament elisha wonke umuntu osindisiwe ungumpriest. uJesu ungumpriest omkhulu ngaphezulu kwethu. So ke manje abazalwane uma ngabe singabapriest silahla ukwazi uNkulunkulu ukuthi umiseni ngemindeni nokukhuliswa kwabantwana uzosilahla futhi naye. Uma simkhohle uNkulunkulu sikhohle imithetho yakhe ayimisile maqondana nokukhuliswa kwabantwana, then uthi nathi futhi nami ngiyakukhohlwa, nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho. uNkulunkulu uyabakhohlwa abantwana bethu. I-disaster leyo bazalwane. Uma abantwana bethu bekhohlwa uNkulunkulu, ubani oyimbangela yalokho? Yithi thina abazalwane, yithi thina abazali sikhohlwe umthetho kaNkulunkulu maqondana nokukhuliswa kwabantwana. Then uNkulunkulu bese yabakhohlwa abantwana bethu. Ingakho uNkulunkulu engithumile uthi angikhulume kanjena ukuze kuvuselelwe indaba yemthetho kaNkulunkulu emindenini emakhaya. And uNkulunkulu umise imishado. Isikole salelizwe bazalwane sikhuthaza izinkanungo. Izingane ziningi zigcwele ezalwe ngaphandle komshado. Then baningi abantu abazalele ngaphandle komshado. Uma ngabe wenzile lokho uJesu sengakuthethela leso sono sakho. Ungaphenduka uvuma uJesu ucela intethelelo. Uqala ulungisa indaba yakho, ulungisa indlela yakho, ulungiselela inguna phakade lakho uthi uyalichitha phi. Uma uphenduka uvuma uJesu abe inkosi ulichitha ezulwini. Uma ungafuni ukuphenduka namaphutho onke wenzile, then uNkulunkulu uyokuphoqa ukuthi ke akulahle naye kulahle esokweni emlilweni waphakade. La kukhona khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. uJesu wasifela esiphambanweni. Asilungiseni bazalwane. Imindeni eminingi umphumela wemfundo yalelizwe, iumphumela yokukhonza abanye uNkulunkuluwana, yokuthembela kwamanye amathemba. Sikhohlwe uNkulunkulu ophilayo. Ingakho konakele kanjena. Ingakho ingane zihlupha kangaka. Ingakho manje ziyakhula ingane seyifundile zingawazi umthetho kaNkulunkulu. Zithi mase yikhulile seyithola izikhundla seyiphatha seyibusa zihola. Zingaholi ngendlela ethokozisa uNkulunkulu. Then zizimbondelele zandise ulaka laNkulunkulu phezulu kwempilo zazo. Then uma ingaphenduki ziye kuJesusweni kwaphakade emlilweni wesihoko. So ke bazalwane thina sineyethu uma kuthiwa kunesikhungo sezemfundo yamabanga aphansi, isikhungo sezemfundo yamabanga aphezulu. Uma kunelanguage enjalo, ngicela ukusho ukuthi futhi kunesikhungo sezemfundo embusweni kaNkulunkulu, and leso sikhungo sibizwa ukuthiwa family, umndeni. Umndeni ngokaNkulunkulu umuntu wesilisa oshade nomuntu wesifazane. Hayi lokhu kaSathane umuntu wesilisa ashade nowesilisa noma esifazana ashade nowesifazane, then noma abantu bajole bengashadile then bathandane bayocansini, kuyisono kuyocansini ungashadile. Konke lokho imisebenzi kaSathane.
but okaNkulunkulu kuba abantu bashade ngomshado ongcwele, then bese bakha umndeni ndawonye, kube yisikhungo institution ukuthi kukhuliswe umntwana ngendlela kaNkulunkulu. Uma singamesaba uNkulunkulu siqala singene emshadweni, vele nabantwana ngeke sibakhulise ngendlela yokusaba uNkulunkulu. Sinecala abazalwane. uNkulunkulu uthi angisho ukuthi kuseyithuba lokuthi silungise njengamanje. Right, sizofunda incwadi bazalwane. Sizofunda incwadi la Izaga chapter 23 verse 13 and 14. Indlela uNkulunkulu thina asiyala ngayo ezwini lakhe ngokukhulisa abantwana. Then uverse 20 bani uverse 13 Izaga 23 Izaga 23 verse 13 and 14. Right, sesiyafunda bazalwane. Ungayeki ukumlaya umntwana ngokuba uma umshaya ngoswazi akayikufa, okusho ukuthi mawungamshaya umntwana wakho ngoswazi uyofa. Namhlanje siningi ingane ezifile ngenxa ukuthi ayikhuliswanga ngendlela yokuthi izidisciplinwe emakhaya kusetshenziswe uswazi. Then namhlanje eSouth Africa kushaya umthetho ukuthi ingane zingashawa. So uma kuthiwa ingane zingashawa, uma umzali eshaya ingane, then ingane inelungelo lokuthi imbophe umzali. So ke khona abazali abashaya ingane ngokuyihlukumeza ngendlela ehlukumezayo. Khona abazali abashaya ingane ngendlela ukuthi umntwana uyamakha ngoba uyamthanda. So ke lokho kufanele ukuthi ingane uyishaye, kodwa ngenxa ukuthi uSathane untshontsha uhulumeni walelizwe wamsebenzisa washaya imithetho, then egameni lokuthi ingane yavikelwa inamalungelo, then noma umzali ingane eyishaya kahle ngothando, ingane manje igcina isimbopha umzali. Bazalwane singasabi ukuboshwa uma unembeza wakho ungakulahla uthi ingane ubuyishaya kahle ngothando ngoba uyithanda. Lithi iBhayibheli uma umntwana verse 14 njengamanje uyakumshaya ngoswazi wophule umphefumulo wakhe endaweni yabafileyo. Uma umntwana ungamshayi ngoswazi ubheke ngqo endaweni yabafileyo, indawo yabafileyo bazalwane sesihogweni seHides, okoqala kulinda lapha eHides, kodwa kubhlungu kuyakhalwa. Emva lokho ingane yobe isithathwa ifakwe esihogweni. Sizowafunda lawo mavesi. Ingane yakho uyayibhubhisa uma ungayishayi ngoswazi uma ngabe yonile. Kufanele sifundise imithetho kaNkulunkulu. Uma ingane iphambuka emthethweni kaNkulunkulu uthatha uswazi uyishaye. Then wenzani lapho na? Lo mntwana lowo uyamophula, wophula umphefumulo wakhe ukuthi ungaye ebhujisweni, ungaye endaweni yabafileyo. So ke uyayibona idisaster ekhona manje abazalwane. Uma sisaba singabazali ukukhulisa abantwana ngendlela emiswe uNkulunkulu, ngoba uhulumeni walelizwe osebenzela uSathane eseshaya imithetho yakhe yamalungelo ukuthi ingane inamalungelo. Ingane yafunda lapha esikoleni ivuswa inkanuko ngendlela ukuthi bafunda ngesex lapha. Ingane lapha isiyaqala manje isikhombisa izimpawu zokuthi iyajola manje. Isiyashela noma isiyashelo noma isiqomile noma isiqonyiwe. Then njengomzali ufuna ukuyitshela ukuthi lokho akusiyona intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu kuba ikhule ishade, then bese izala abantwana ibafundise ngomthetho kaNkulunkulu. Usenelungelo ukuthi lengane uyithathe uyishaye ngoswazi, uyayisiza lengane uma ngabe ingenzi lokho kuthandwa uNkulunkulu. Right. Sesitholile bazali ukuthi uNkulunkulu ufisa ukuthi sikhulise kanjani abantwana bethu. Ngalokho esengikhulumile lamafesi esengwakhothile. So ngiyafisa ke manje ukuthi sibheke into esizoyibheka. Ikhona into yokulahlwa kwabantwana bajeze bezwe ubhlungu, babhujiswe, badestroywe, baphanishwe kabhlungu uma ngabe bengayenzi intando kaNkulunkulu. Into ebhlungu ke yithi thina abazali esinomthelela ukuthi izingane zethu zigcine zizwa ubhlungu bokuya endaweni yabafileyo ekubhujisweni. So kodwa sisangakushintsha lokho masizwa lo myalezo bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. So sizofunda uJoshua chapter 7. Uma ngabe ungumzali ungenzi kahle ngenxa ukuthi ulahlile umthetho kaNkulunkulu, uNkulunkulu umisile ukuthi ungakwenzi ukuthi wena ukwenza, then lokho ukuthelela kubantwana. Then egcineni uNkulunkulu unamandla ukuthi athathe wena mzala akufake esogweni ekubhujisweni okaphakade nomntwana wakho.
So ke sibheka umphumela ongakhuliswa kahle kwabantwana ukuthi abantwana bayaya ekulahlweni kwaphakade baba ngama victims. That's why uma ufunda ama-Efesu chapter 6 uverse 4 ngithi wakhona mangaphosisi ukuthi singabathukuthelisa abantwana. Uma abantwana singabakhulisanga ngendlela eyokusaba uNkulunkulu egcineni benza izinto ezibahlukumezayo. And lezi zinto mazibahlukumeza ayimukelekile uNkulunkulu futhi kubantu abaqotho nakhona futhi azimukelekile. Then bayithole bengasayiphila impilo eright bese bayalithola iqiniso ukuthi angikhuliswanga kahle ekhaya and ngangidotoswa ekhaya ngangingashaywa ekhaya. So uJoshua ulokhuzana sizofunda la izwi kaNkulunkulu la uNkulunkulu esebenza khona ngoJoshua. uJoshua owayesaba uNkulunkulu eholi isizwe sikaNkulunkulu ngemthetho kaNkulunkulu. Then kodwa kwakhona umuntu okuthiwa uAkhani ongawulalela umthetho oshawa uNkulunkulu and mayisejeza kwajeza yena nomndeni wakhe nabantwana bakhe bonke nayo yonke into ayenayo. Bazalwane kukuletha isiqalekiso uma sishiya imithetho kaNkulunkulu sikhohlwa. And uNkulunkulu uyasikhohlwa khohlwe nabantwana bethu. uNkulunkulu uyasilahla lahle nabantwana bethu. Joshua chapter 7 verse 24. uJoshua nabo bonke abakwaIsrayeli benaye bamthatha uAkhani indodana kaZera nesiliva nengubo nesigaxa segolide namadodana akhe namadodakazi akhe nezinkabi zakhe nezimbongolo zakhe nezimvu zakhe netende lakhe nakho konke anakho bakukhuphulela esigodini sase-Akori. uJoshua wayesethi usihlupheleni na? uJehova uza kukuhlupha namuhla. Bonke abakwaIsrayeli bamkhanda ngamatshe babashisa ngomlilo babakhanda ngamatshe bamisa phezu kwakhe inqwaba yamatshe isekhona namuhla. uJehova waphenduka entukuthelweni yakhe enkulu. Ngalokho igama laleyo ndawo laqanjwa ngokuthi isigodi sase-Akori kuze kube namuhla. Into eyenzeka abazalwane uAkhani uma ngabe sonile kwathathwa umndeni wakhe unkosikazi abantwana abafana namantombazane nayo yonke into anayo ibhilonga kuye bayoshaywa bakhandwa ngamatshe baze bafa including abantwana. Then emva kwalokho bangcwatshwa bokwabekwa amatshe phezulu kwabo bangcwatshwa kusho ukuthi inhlabathi instead ukuthi kuthola inhlabathi phezulu kwabekwa amatshe baba ngaphansi sebefile. So isijeziso lesi esilethwa kuba emndenini kwifamily engamlalela uNkulunkulu mangabe khuza izinto ezirong then uaffecteka ngisho nabantwana bazalwane. So ke sizobheka futhi izwi kaNkulunkulu incwadi kaEzekiel uEzekiel chapter 9 bazalwane. Kunesijeziso bazalwane ukungamlaleli uNkulunkulu maqondana nokuphathwa kwemindeni yethu ukuthi sibakhulisa kanjani abantwana bethu ngendlela ethosa uNkulunkulu noma ngendlela yalelizwe nami. Right, sizoqala ukufunda lapha abazalwane kuverse 1 uverse 4. Lana sithola uJoshua enza into ayiyalwe uNkulunkulu ukuthi akayoyenza njengomholi esizweni sonke sakwaIsrayeli ukuthi makukhona umuntu ongenzanga kahle akakhandwe ngamatshe. Ingane mayikhuliswe ekhaya kwaIsrayeli yayithathwa izokhandwa mayingabe ingalalela abazali babehamba bo reporter kuma elders kwabadala abaholi emkhandlwini. Umkhandlu bese ufundizwe ngokwa abapriesti abawufundisile ukuthi ingane yothathwa kuqoqwe isizwe ibekwe phansi endawo ishawe ikhandwa ngamatshe izife ngoba kususwa ububi esizweni sakwaIsrayeli. So ke uMatthew chapter 19 uJesu bazalwane ukhulumile wathi vumelani abantwana beze kimi ngithi uverse 14 ningabanqabeli ngoba umbuso wezulu ngabanjalo. Matthew chapter 19 verse 14. Then uJesu uthe abantwana beze kuye. So uma bengeza abantwana kuJesu singabalethi kuJesu singabalethe ezwini likaNkulunkulu singabalethe emnyalweni kaNkulunkulu ngoJesu Kristu sibahambise ekoleni emfundweni yalelizwe bazalwane. Siyaphambana nomyalo kaJesu othi vumelana abantwana beze kimi. Siyaphambana nawo. Ngeke abantwana bamazi uNkulunkulu uphilayo ngeke babe nayo imithetho kaNkulunkulu ngeke bamsaba uNkulunkulu bazalwane. Sinecala uNkulunkulu uyosijezisa ngalokho azajezisa nabantwana bethu bazalwane. Already bazalwane sihluphekile ngezinto eziningi. Ingane zethu zizidlwa ngudlwangu. Ingane zethu bazalwane kuningi okwenzakalayo ngazo okusiphatha kabuhlungu.
Kuyadabukisa ukuthi nathi bazalwane sinezinto eziningi ezibhlungu ezidlula kuzo ingenxa ukuthi sakhuliswa ngendlela yokungamesaba uNkulunkulu. Sasinaka ukuthi siyofunda sikhulile sisebenze. Namhlanje siyasebenza impela bazalwane. Abaningi bethu bengabazali besindisiwe bayasebenza. Bafundile bahola kamnandi ukuthula kodwa kukho. Intokozo ayikho. Baze bawele etshwaleni, bawele ezonweni enye into abayithokisa ngayo abantu izono zocansi. Ngoba umuntu ufuna ukunelisa isikhala lapha ngaphakathi esishodayo khona into umuntu ayifunayo kodwa manje akazi ukuthi uzoneliswa yini kanjani agcine sedla izono umuntu nalapho futhi iqhubeka ukuthula kungabibikho. Asiphendukeni bazalwane, sikhohlwe ipast, siqale namhlanje ukulungiselela ukuthi ingunaphakade lethu solichitha kuphi. Right, as Hezekiel chapter 9 verse 4 sizoqhubeka sehleshona lapha ezantsi. uJehova wathi kuyo, dabula emzini phakathi kweJerusalema ubeke uphawu emabunzini abantu ababubula bekhala ngazo zonke izinengiso ezenziwa phakathi kwalo. Kwamanye washo ezindlebeni zami wathi, dabulani emzini emva kwayo nibulale iso lenu lingahawukeli, ningabi nabubele, nibulale nichithe amaxhegu nezinsizwa nezintombi nezingane nabesifazane, ningasondeli kodwa kumuntu okukuye uphawu, niqale endlini yami engcwele. Ayeseqala ngamadoda amadala ayephambi kwendlu. Right, lapha uverse 6, nibulale nichithe amaxhegu nezinsizwa nezintombi nezingane nabantwana, ngesingisi lithi little children. So umuntu ongabekiwe uphawu lana endlini kaNkulunkulu ethempelini lapha eJerusalema kwasegcwele ukukhonza izithombe, ngapha kukhonza uNkulunkulu plus nethombe. Njengoba kwenzeka nje namhlanje sikhonza uNkulunkulu sisindisiwe plus nemfundo yalelizwe efundisa ekhonza ekhothamela abanye uNkulunkuluwana ekhothamela izithombe nethixo. That is why kunama celebrations, that is why kunama sports, that is why kuningi abazalwane okonakele, kuningi ngendlela emangalisayo. Then asikhonzi uNkulunkulu purely, then ngobungcwele sinciyele bazalwane, asikhonza uNkulunkulu ngokuyihlukanisela yena yedwa. Uma sisathandizwe nezinto zalo, u1 John chapter 2 verse 15 kuya 17, ningalithandi izwe nakho konke okukulo. Manje siyayithanda imfundo yalelizwe, siyathanda abantwana bethu ukuthi bafunde babe zifundiswa, siyathanda siyafisa siyakhanuka ukuthi basebenze ukuze bashintshe impilo zethu zakuphi zala emhlabeni. Sinako kwasemhlabeni asinako kusezulwini. As a result bazalwane siyona uNkulunkulu sonisa nabantwana bethu, and abantwana bethu bosola ngelinye ukuthi asibafundisanga asibakhulisanga ngendlela ethandwa uNkulunkulu. Asisho ke bazalwane, asisho ukuthi njengamanje umuzwa lomyalezo siyakhondema. No, asikhondemi, ngoba kungenza ukuthi nawe ukhulisa umntwana wakho ngendlela vele ekhona emhlabeni uthi ingane kumele iye esikoleni ubungazi. Ungazilahli, ungayisoli, nathi asikusoli, kodwa sidlulisa umyalezo ukuthi uNkulunkulu uyalungisa njengamanje. Kwambulwa kudalulwa amaqiniso uthi abekobala. Njengamanje mawuzwa ungayenzi likhona inhliziyo yakho, kodwa phenduka uthi Inkosi ngiyayilizwa iqiniso leli, ngiyavuma. Ukuba bazalwane thina sisindisiwe, sithema sisindiswa sadela konke okwezwe, saphume ezikoleni zalelizwe, saphume emsenzini yalelizwe, saphume emabhizinisini alelizwe bazalwane. Ngengichaza okuningi ukuthi kubi ngani yonke lento, kodwa ngikholwe, believe me, kubi kuyisinengiso emehlweni kaNkulunkulu ngoba kuphakanyisiwe abantu bezwe, and injongo kaSathane kukuba kudunyiswe yena ngoba uqhakambisa izinto eziphathekayo zobukhazikhazi balelizwe, and ufuna ukubantshontsha abantu kuNkulunkulu bakhohlwe uNkulunkulu bangakhonza uNkulunkulu ophilayo. Sithena masesindisiwe bazalwane saqhubeka nalezi zinto ngenxa ukuthi besingazi. Ingakho uNkulunkulu ezokwembula njengamanje ukuthi sibe nalo ulwazi bazalwane. Kuhlulekile bazalwane ngaphambilini akusebenzanga ukuthi ngapha siyakhonza, ngapha sisindisiwe, ngapha sithandizwe, sihamba nabantu abangakholwa sihlangana nabo then entweni zabo zenyama. No bazalwane, sinendlela yethu thina enkolweni yobuKristu, amaKristu oqoba asindisiwe azelwe kabusha ahlanzwe ngegazi likaJesu, ahamba ngobungcwele sabo uNkulunkulu. Right, sizofunda enye incwadi futhi bazalwane. Sizofunda uDaniel chapter 6. Sizofunda uDaniel chapter 6 uverse 24. Sibuka umphumela ongakhulisi umntwana ngendlela yokusaba uNkulunkulu.
uma mina ngingumzali ngingamesaba uNkulunkulu, ngimelana nezingceko zikaNkulunkulu, ngimelana nabantwana baNkulunkulu, ngimelana nemithetho kaNkulunkulu, ngimelana nezimiso zikaNkulunkulu, ngoba umshado wenza ifamily beyisikhungo esingcwele la umntwana ekhuliswa khona. Mangimelana nalokho ngithanda ukubhabhabala, ngilale ngizale, then ngizale izingane ngaphandle kwe-institution yomshado, zikhula ingane ngaphandle kwabazali. Emva kwalokho ayikho imithetho kaNkulunkulu, ingane ikhula nje noma isinome kanjani. Bazalwane, kunesijeziso kubazali nabantwana, kunesijeziso esibuhlungu. Daniel chapter 6 verse 24, inkosi yayaleza alethwa lawo madoda ayemangalele uDaniel, aphonswa emphandweni wezingonyama, wona nabantwana bawo nawomkawo. Izingonyama zatheleka phezu kwabo, zachoboza amathambo abo, bengakafinyeleli phansi emphandweni. Obani bazalwane? Amadoda ayekade akhe uzungu, ngoba uDaniel wayemele iqiniso lezwi likaNkulunkulu. Amadoda emvukele, emlinga ngenkolo yakhe. Namhlanje baza njengoba ngikhuluma kanjena ukuthi akubuyele ezwini likaNkulunkulu thina esisindisiwe. Ongasindisiwe bazana kulungile, athatha ingane yakhe ayise esikoleni, vele indlela yakhe ukhethile lokho. Kodwa ngicela ukumazisa ukuthi naye isiphetho sakhe ukubhubha okuphakade emlilweni wasesogweni. And uJesu wamfela ukuthi lo muntu angayisogweni, angayihlushweni kwaphakade, ba uyophila ingunaphakade emlilweni nempethu engafi, imudla ingunaphakade laphana. So balungile ke laba abangasindisiwe, abayise ingane zabo ezikoleni, maduzana uNkulunkulu uzobhubhisa lo mhlaba, kuzophela yonke imfundo nokuhlakanipha kwabantu, nalemisebenzi esetshenzwayo abantu, nalezi imali ukuthiwa athi iBhayibheli ukuthanda imali, uthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Ngenxa ukuthi abantu bafundiswa imfundo lapha esikoleni ukuthi bazosebenza bathola imali yabo, ukufundisa ukuthanda imali lokho buku bubo bukhona nje manje emhlabeni. Kulungileke uma umuntu engafuni ukusindiswa aphenduke acela into ethelele uNkulunkulu wamdalayo, uJesu amhlambulule ngegazi lakhe, uJesu alichitha ahlupheka ngalo lapha esiphambanweni. Uma lo muntu engafuni, it's fine, choice yakhe, umuntu akaphoqwa. Kodwa wena mawuthi usindisiwe umntwana kaNkulunkulu, ngiyakwazisa ukuthi uNkulunkulu ufuna sikhulisa abantwana ngendlela yakhe. And asikwazi ukuhlanganisa indlela kaNkulunkulu neyezwe. Asikwazi ukufundisa abantwana iBhayibheli elingcwele ngapha sibakhuthaza ukuthi abaye ezikoleni bayofunda incwadi ezigqugquzela ukukhonzwa kwamadimoni nokukhonzwa kaSathane. Ngeke bazalwane, sikuhlanganise. uJesu uyindlela neqiniso nokuphila, uyisango lokungena ezulwini. uJesu masudadishe ngaye efika bazalwane, ngisaprofetwa ngaye efike ezalo emhlabeni ekhula aze afe ayongcwatshwa avuke abafile ehamba ezulwini. uJesu bazalwane akaze ahambe indlela zabezizwe, kumele sihambe enyathelweni zakhe simlandele. Isizwe sikaNkulunkulu esingcwele ubuku uIsrael bazalwane ekhishiwe eGibhithe eyophila eKhanani, wayenikeza imithetho emehlukanisayo nempilo yalelizwe. Abapostoli bafundiswa inkosi uJesu ukuthi bakholwe baphile ngendlela ehlukile yalelizwe. Sakhiwe phezulu kwesilo sabaprofeti nabapostoli. Abaprofeti bayinzalo kaIsrael, then abapostoli bazalwane bakhethwa inkosi uJesu, then sakhiwe phezulu kwaleso sisekelo bazalwane. Asikwazi ukuhamba indlela zabezizwe bazalwane. Right, kulungiswa ibandla liyahlanjululwa liyangcweliswa, silungisela ukubuya kwenkosi yethu uJesu bazalwane. Ingane lana amadoda aphonswe emphandweni wengonyama nabantwana. Abantwana abavukelanga uDaniel, abazali abavukela uDaniel. Kodwa kwathi mase kujezwa la uNkulunkulu ethukuthele, ngoba noAkhani laphana bazana kuJoshua, incwadi kaJoshua esifundeni, uNkulunkulu wayethukuthele kakhulu ngesenzo sikabani seAkhani ongalalelanga uNkulunkulu emthethweni yakhe. Then uNkulunkulu wabhodla ma uAkhani esebulewe nezingane zakhe nakho konke anako, wayekhandwa ngamatshe washiswa ngomlilo. Then uNkulunkulu wabhodla mawufunda ivesi lisho njalo. So uNkulunkulu uyathuthela bazalwane masingamlaleli, indlela esikhulisa ngayo abantwana, indlela esiphatha ngayo imindeni yethu. Uyathuthela uNkulunkulu ajezise thina singabazali, aphinda ajezise nabantwana bethu. Uyazithanda yini? Uma uyithanda sindisa ukuphila kwakho ngokuthi uvume uJesu abe inkosi, udele konke kwalelizwe. Ungalithanda izwe nakho konke okulo. Then ukhulisa abantwana ngendlela okufanele ukuthi ithokozise uNkulunkulu. Uma besivukela imndeni, ihlobo, omakhelwane, besilwisa abazalwane. Uma ngabe nohulumeni walelizwe silwisa, uyena oyilanda phambi kaNkulunkulu, thina sigeza izandla zethu asinacala abazalwane. Manje sofunda isambulo 13, into esazokwenzeka lebazalwane lapha esambulweni chapter 13. Umphiki Kristu into azoyenza le emhlabeni. Into azoyenza
uzophoqelela abantu ukuthi bathathe uphawu lwakhe umphiki Kristu okuthiwa u666. So kusho ukuthi abantu bonke uzobaphoqelela ukuthi bakhothame bakhonze uSathane ingcaca. And alisekho ukuthemba lokuphila okuphakade lapho ezulwini. Sokona ithemba sokuphila okuphakade esihogweni. Labantu babheke nje manje ngqo showcase ngeke besaphendwe abengeke besawuthola umusa. Indaba isukaphi bazalwane? Ukuthi asimlaleli uNkulunkulu uma bekhuluma nathi. Then sizosala ohlithweni, mase sala ohlithweni, then ke umphiki Kristu uzobe sambulwa. Mayambula umphiki Kristu sobe sesesincane isikhathi sakhe la emhlabeni. Umhlaba ususemaphethelweni uyabhujiswa. Siyacela bazalwane asisekho manje isikhathi salezi izinto sokunaka izinto zalelizwe. Isambulo 13 bazalwane sizofunda uverse 16 egameni lenkosi ethu Jesu. Sifundeka kanjena ke bazalwane. Verse 16. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu, nabacebileyo, nabampofu, nabakhululekileyo, nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. Angikho esifundisweni sokufundisa ngomphiki Kristu nophawu lwakhe i666. Ngikhulumile kwamanye ama-audios ngale ndaba lena, kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi ke uma esambule umphiki Kristu bonke abazana bazosala ohlithweni ngenxa ukuthi bebenaka imfundo yalelizwe nemisebenzi yalelizwe nempumelelo yalelizwe, then kuzofika isikhathi lapho umphiki Kristu ebenze baphoqelela ukuthi bamukele uphawu lwakhe. Lithi iBhayibheli lana lithi ke abancane nabakhulu. Leli gama ukuthi abancane lisho ukuthi the young ones, the little ones, or the less powerful one, abangenawo amandla, abangenakho ukuyikhulumela nokuyimela. Obani labo bazalwane? Abantwana. Leli gama leli ligoqa lisonga bonke abantwana, lifaka bonke abantwana abancane. Nabo bazofaka uphawu. Njengamanje abantwana bethu bangama victims njengoba behamba ezikoleni zalelizwe bazalwane. Bama victims ngezinto eziningi. Uma uhlala phansi uyibuka impilo abantwana, akuyona lento efunwa uNkulunkulu, akuyona lento uJesu ayifele esibambaneni ukuthi asikhulule. Baqilazekile abantwana bethu ngendlela eziningi egameni kumele bafunde, baphase, baphumelele, basebenze, bakwazi ukuyimela. Bayimele kuphi bazalwane umhlaba umubi kanjeni? Engekho uNkulunkulu, bayimele. Izincwadi ezakhe ithi unganciki okwakho uqonda. Lo mntwana masefundile usekwazi ukuyimela, akakwazi ukumancike eNkulunkulu, uncike kokwakho uqonda, kweyakhe imfundo, kokwakho ukuhlakanipha, kweyakhe imali emsebenzini wakhe, ebhizinisini yakhe. Bazalwane lokho kuphambene nemfundiso yeBhayibheli. Lithi iBhayibheli singancike ukuthi uqonda thina, lisho njalo embusweni kaNkulunkulu. Kanti leli lizwe lifundisa abantwana ukuthi bayimele, bangamelwa uNkulunkulu ophilayo, bangamelwa inkosi uJesu Kristu. So ke umphiki Kristu bazalwane umphumela lana bazosala bazalwane ohlithweni. Umphumela lana bazomukela uphawu le666 nabantwana. And isiphetho salabo bantwana lawo bazali isihogo saphakade, ubuhlungu basesihogweni. Right, isambulo bani 20 verse 12. Isambulo 20 uverse 12 omunye umphumela lo bazalwane ongalaleli uNkulunkulu. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane abantwana. Bemi phambi kwesihlalo sokubukhosi, izincwadi zavulwa nenye incwadi yavulwa. Ngeyokuphila nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Ingane ziyafunda njengamanje ziyasebenza, then leyo msebenzi leyo yalelizwe izoshiswa ngomlilo ibhujiswe yonke, qedwe yonke, itifiketi izoqedwa. Onke amabhizinisi azoqedwa. Bathi abantu masebefile bashiya yonke into emhlabeni. Awufika ngalutho emhlabeni futhi nguhambe nalutho. Bathi lezi usuku lwandu kwahlulelo. Ukuthi wena unake ini emhlabeni, usebenzele ini, ufundiswe ini. Mayigama lakho lingatholala encwadini yokuphila uzolahla ushiswe esihogweni. Ukufa neHades kwaphonswa ichibini lomlilo, lokhu kungukufa kwesibili ichibi lomlilo. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshwe encwadini yokuphila waphonsa echibini lomlilo. Ngeke bazalwane mawufuna igama lakho lilotshwe encwadini yokuphila uhlanganise ukukholwa inkosi uJesu nemithetho yenkosi ethu uJesu, ukuhlanganise nemfundo nemisebenzi yalelizwe. No. Uma ufunda ngithi uJohane chapter 6 ungixolela mangakhothanga kahle angisazi ukuthi verse 20 bani kodwa ufunde nje wehle. Lithi lana umsebenzi kaNkulunkulu kukuba sikholwe inkosi uJesu. Ukukholwa inkosi uJesu
Yabona lapho uJesu uqale wathini wathi ningasebenzeli ukudla okuphelayo kodwa nisebenzele ukudla okuhlala kube ukuphila okuphakade eyakunipha khona indodana yomuntu. So ukusebenzela ukudla okuphelayo ukusebenzela isisu uqala esikoleni ufunde bese uyasebenza usebenzele ukudla okubhubhayo okuphelayo. Ithi inkosi uJesu ke ningasebenzeli ukudla okunjani okuphelayo. Uma usebenzela ukudla kwalelizwe bazalwane ukudla okunjani lokho ukudla okuzodlula. So ke abafundi bakhe bambuza ukuthi senzeni uverse 20 uJohn chapter 6 verse 27 ningasebenzeli ukudla okuphelayo kepha ukudla okuhlala kuze kube ngukuphila okuphakade eyakunipha khona indodana yomuntu ngokuba uyise uNkulunkulu ubekile uphawu kuyona. Bathi ke kuye singenzani ukuba sisebenze imisebenzi kaNkulunkulu singenzani ukuba sisebenze imisebenzi kabani kaNkulunkulu. Kukhona imisebenzi kaNkulunkulu bazalwane bese bakhona imisebenzi kaSathane. Khona imisebenzi yombuso wasezulwini khona imisebenzi yombuso wasemhlabeni umbuso uSathane. Umbuso uSathane amadimoni nohulumeni balelizwe abangamkholi uNkulunkulu ophilayo. Uma isingane yakhe esikoleni izosebenza imisebenzi yalelizwe kaSathane. Uma ingane yakho ifundisa ngemithetho kaNkulunkulu then uyihlukanisela uNkulunkulu incane izothi mayisikhulile ihlukanisela uNkulunkulu ivuma uJesu abe inkosi nomsindisi bese isebenza imisebenzi kaNkulunkulu. Uyini ke umsebenzi kaNkulunkulu? Verse 29 uJesu waphendula uJesu wathi kubo umsebenzi kaNkulunkulu yilowo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. Ukuba nikholwe nguye lowo anjani amthumileyo. uNkulunkulu uthume bani? Uthuma uJesu ukuthi azosikhipha embusweni wani wobumnyama nemfundo yakhona nemisebenzi yakhona asifake embusweni okhanya. Then embusweni okhanya bazalwane kunemisebenzi yakhona. Uma sikholwa inkosi uJesu sinamathela kuye silandela yena. Asilandeli ososayensi namafilosofers, asilandeli izifundiswa zalelizwe, asilandeli imisebenzi yalelizwe, asilandeli impumelelo yalelizwe, asilandeli imali yalelizwe. Silandela uJesu ngoba sikholwa nguye. Umuntu uma umthanda ukholelwa kuye, uchitha isikhathi kuye, uchitha isikhathi naye, ufunda ngaye, ufundiswe ngaye, uyithobe ngaphansi kwakho, submit, uzwe ngaye, ulawulwe nguye. Then ube isisebenzi sakhe, ube inceke yakhe, ube isigqila sakhe, akubusa kulawule umsebenzele na yedwa. So ukukholwa inkosi uJesu kuumsebenzi lowo. Uma sithi siyakholwa inkosi uJesu sisindisiwe, lokho kuumsebenzi. Kanjani na? Ngoba ukuphila kwethu konke sisahleli kule mzimba eminyama ebhubhayo sizokuphilela lokho kuphila kwethu ukujabulisa lo esikholwa nguye othunywe uNkulunkulu Jesu Kristu. Then uma sithi sikholwa nguye siyafunda ngaye, siyafundiswa ngaye ukuthi uthandani, imiyalo yakhe ithini. Uma sesifundile imiyalo yakhe akulula bazalwane ukuyenza imiyalo yokomoya siphila kule nyama kuyaliwa. Kodwa ngenxa yokuthi siyakholwa inkosi uJesu, ukukholwa inkosi uJesu kumsebenzi kaNkulunkulu, then ukuphila kwethu sesifundisiwe imiyalo kaJesu sizabalazela ukuthi senze imiyalo kaJesu. Ngenkathi sihamba siphila imiyalo kaJesu then kukusebenza lokho kuumsebenzi kaNkulunkulu. Sihlukanisela uNkulunkulu yedwa ngoJesu Kristu kuumsebenzi kaNkulunkulu. Siyahluka ke mase sifundile ngemiyalo kaJesu, inkambo yethu iyahluka, ukuhamba kwethu kunyathela kwethu, cabanga kwethu kwenza kwethu kuyahluka kulaba balelizwe abangakholwa inkosi uJesu. So ke yilokho bazalwane, uJesu uyabuya, uJesu Kristu inkosi uzolanda ibandla elingcwele gelekeqe elihlukanisela uNkulunkulu. Asikhulisa abantwana ngendlela nokuyala nangokuqondisa kwenkosi yethu uJesu Kristu. Vumelana abantwana beze kimi ningabanqabeli ngoba umbuso wezulu ngoba njalo. Bazalwane, thina singabazali singabi necala ukuthi abantwana bethu sibafundise ini. Uma abantu abangasindisiwe abakholwa yibo bonke uNkulunkuluwana nezithixo zonke behlangana lapha nesikhungweni sabo semfundo beyokhulisa abantwana ngendlela yalelizwe yokufunda ezikoleni, thina bethu abantwana isikhungo esibafundisela kuso othisha abazali isikhungo ikhaya sibafundisa ini incwadi ezingcwele, iBhayibheli elingcwele, umthetho kaNkulunkulu. Uma sebefundile ukusebenza kwabo kuyoba yilokho okuthozisa uNkulunkulu ngoba bazobe benemithetho kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufunani, uNkulunkulu yini angayifuni. Ziningi izinto ezifundwayo embusweni kaNkulunkulu esizophila ngazo sithokozisa uNkulunkulu
sisentandweni kaNkulunkulu epheleleyo, singabi nacala bazalwane ngokuthi imindeni yethu siphathe kanjani abantwana bethu. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane. uJesu Kristu inkosi uyabuya uzolanda ibandla elingcwele. Inkosi yomusa sibusise. Amen.